Cha phela ngisho yena ukubuya emehlweni ngqo. Lo seceleni kwami ekufanele ngabe kena umnikeza u40,000 wakhe, uyena okhophozelayo, uyena osabayo, ingakho sengibuza ukuthi kanti ngize ku love back yini. Because ke inhlambuluko le. Mawukuthi usamthanda ubhuti, isho ukuthi yena usamthanda and uyafisa ukuba unkosikazi wesibili. Then kwazi ukuthi yena mangihamba lana ngiyazi usengisolvile le problem ngoba utheni uthaka wabamba ama calls akhe angithi. Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV. Kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni nihleli noLungstar. Namhlanje simenyiwe la ekhaya kuthiwa inkinga zomndeni ake isondele ngoba kunenkinga la ekhaya. Sawubona njani? Ngiyaphila sesenjani wena? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli beBlack Life TV uzisho igama. Mina igama lami nguNokwazi wakamabaso. Nokwazi wamabaso. So simemelene ekhaya lakho namhlanje kwenze njani? Nginenkinga la. Nganika ubhuti u40,000. 40,000. Yebo. Okay. Ethi le mali le ngithe istokfeleni, sasihlukanisile istokfeleni. Okay. Okay, ethi ovula amabhizinisi. Oh, okay. Ngezwe sekuthiwa ulobolile umnusisi. Manje imali yami ngiyayidinga, ngicela bandla ningisize. Asiqale lana ke. Ngeke phela ukuthi uthatha u40 wonke awuqinisela kubhuti ongamazi. Ubani lo bhuti? Hayi satholana bandla. Seseyale kude. Yeah. Ewangichaza nami ngachazeka. Yeah. Wathi ufuna umsebenzi. Wathi imali engaka ngahamba mina kwaSahla sesitokfeleni ngamina nje umuntu othembekile uyovula amabhizinisi. Imake ngiyabona ukuthola kusachameka namanje noma esekugilile. So ubhuti nahlangana naye iminyaka imngaseneminyaka emingaki nendawo? Sesina 3 years indawonye. Na 3 years nendawonye. So niyathandana. Siyathandana. So lamabhizinisi amabhizinisi ani? Wathi uyofuna umsebenzi yokhama amakotishi. Yokwakha amakotishi. Yebo. So manje ke udedela u40,000 nina anishadile anlobolene okwazi nakubo wamthemba ngani? Phela ngamthemba ngoba phela ngichaza inkosi yami ngiblasheka. Hey, ngabona lo muntu usho usazongishada usazophuma usazovela nasekhaya. Ayishayi zonke. Wayekuthembisile usuzovela ekhaya? Hayi wangithembisa inkosi yami nami ngabona hayi ngempela lo muntu uzongishada ngami ngizithi imali zami esitokfeleni ngafike ngamnika. Wafike wamnika. Yebo. Okay ke manje ku40,000 usuzwa ngobani ukuthi ke na awenzanga lento kufanele uyenze? Ayi sengizwa ngabantu la. Bathi hawu umkhonya umuntu wakho useveta lobola omunye usisi wena uhleli la ekhaya. Ngathi mina hawu kanjani? Ngoba phela uthe kumina uyozama umsebenzi uyakha amakotishi. Yeah. Ya ngacala manje asakho noma sengimfonela ifoni akayibambi. Ifoni akayibambi? Yebo. Sho, so wazizwa kanjani ke abantu bekutshela lokho ukuthi ke u40,000 wakho kanti okulobola enye intokazi? Hayi phela ngangathembe ngithi bayadlala. Oh uthi bayadlala? Ehhe. Ngabona phela lo muntu ngiyamfonela phela sasicela sifonelana ngimnika ikhishiki sekuphela 2 days. Nenyanga singafonelani engasakufoneli engasenzile usethule. So sekuphela inyanga no 2 days. Yebo. Kodwa mina ngibona ngathi usamthanda nje. Ungangitshela ukuthi mhlambe ngimlandele ukuthi kuzolwela uthando. Kwenzakalani? Ufuna u40,000 wakho noma ufuna uthando lakhe ngoba ngiyona love back yini? Angisafuni sengifuna u40,000 wami aqhubekele nomuntu wakhe. Alethe imali yami nje kuphela. Alethe imali yakho. Yebo sis. So manje le mali uthe kwakuyizumbulo ephuma kwistockfel. Yebo sis. So ingane zakho unazo ingane? Singanazo nasoba uthiwe ingane. Okay. Kodwa ikhona eseceleni eyodwa. Eyakho. U40,000 wakho bekuwa amaplan awo bewuthini? Phaka amaplan ami ukuthi ngoba kuzoba December nje. Ngondla ingane yami ngihambise nemali ekhaya. Hambise ekhaya. Ngoba phela ihlala emakhaya ingane. So kulo December uyacabanga ukuthi ke na imali ihambile kulotsholo omunye usisi bajabula ngemali yakamabaso. Wena right now ngikubona ngathi usamthanda nje lo bhuti. So angifuni ukumlanda lapha eminyango mase ngilwa impi ka love back. Hayi sisimlande. Ngiyayidinga imali yami. Ingane yami kade ifona inkosi yami nogogo. Ethi nje hayibo kwaze kushaya uDecember ingane enganalutho bandla ngicela umlandi. Uzongichazela nina ngabanzi. Ngalokho ngizwa ngabantu ngifuna ukuzwa ngaye. Ukuthi kwenzakaleni. Yebo sis. Okay. Hayi niyizwela bakethu uthi ke na wamnika u40,000 wawuphuma kwistockfela ngoba ethi yokwakha amakotishi kodwa amakotishi awavelanga kodwa wathatha lo 40,000
wawufaka ukuthi alobole omunye umuntu. So Black Life ke adlali kancane, sithe siyombheka ubhuti la engakhona kanti somfice nayo lo sisamlobolile. Ngase ngithi ngeke abeze bobabili ngoba phela lo mshado wabo bo2 akeze ezoyizola nosisi ukuthi lo 40,000 alotsholwa ngawo kanti uphuma kumuntu wakhe futhi. Asibalande. Ake sesibuyile ababukeli beBlack Life TV. Ubhuti simtholile kanye nosisi. Sanibona? Ninjani? Siyaphila mina. Siyaphila. Igama lami nguLungstar ka Black Life TV. Kuhlelo izinkinga zomndeni. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ningihloniphe mangithi ngicela nisondele. So la ekhaya kunodaba usisafisa ukuxoxa nani. Kodwa ke before ngize ngimdedele ngizocela ukwazi usisi uba igama. Thabile ka. Thabile. Bhuti? Usifundo. Usifundo. Okay, Sifundo uyamazi usisi? Yebo, ngiyamazi nokho. Uyamazi. Wena sisi uyamazi usisi? Angimazi ngiqala ngisho ukumbona. Awuqala nokumbona. Nokwazi. Uyamazi usisi lo? Angimazi usisi. Awumazi. Angimazi. Okay, ngizokunikeza ke ithuba ke lokuthi usho ukuthi ubabizele la ekhaya. Okay. Mina ke bhuti ngikubiza usengicela u40,000 wami. Ngiyawudinga. Ngoba phela mina ngakunika uthi uyofuna umsebenzi. Umsebenzi wamakotishi. Emva kalokho ngeze sothiwa usulobolile. Angivumelana ngiphikisana namntama, ngayithatha imali yebo. Nami ngathi isimeni isiphuthumayo. Yebo usumbona usisi sephambi kwakho. Kakukhona la ufuna esekhona sithatha uhambo. Wangisiza ngempela kodwa khona engakwenza ukusile ukuthola. Okay, asibambe lapho. Thebile. Uyayizwa le ngxoxo lekhonwa? Yebo ngiyayizwa. Kodwa engifuna uku-understand ukuthi sisi umnika kanjani umuntu wesilisa imali ukuthi ehambo wakhe amakotishi. Ngangimthemba njengomuntu ongijula naye. Ngangimthemba. Mana sisi uthemba itsho nokuthi uthemba umuntu. Hayi ngiyakuzwa kodwa ngangikuthemba phela sesinayo stress sijola nawe. Ngo3 years phosi ungazomnika u40,000. Phela wathi uzofika ekhaya ezoletha izimbuzi nenkomo ezongicela. Bhuti amakotishi aphi? Ngoba phela kuthiwa lo 40,000 walebola ngawo usisi. Sisi mina amakotishi ayowakhe. Hayi ungangizwa kabi mina. Le mali ayingiye yona sayidla nomkami. Uqala yena nje umuntu wesibili obengisiza ngokwezemali. Awekho amakotisha khona. So wamlobola. Ngamlobola. So ngicela umchazeleke ulo usisi ukuthi kwenzakalani. Khathi ucela lo 40. Ngoba ngisho kwakubi kakhulu nje. Impilo yethu ayicayi ukuthi siwakuthi yena waye right empilweni. Wayeseduze kwami. Kukhona umuntu engangibambisene naye empilweni. Ngiyasizwa empilweni uyazi naye. Angaphatheki kabi. Seze walithola. Okay, ngiyabona ngiyakuzwa okushoyo. Ngiyawudinga ke lo 40,000 wami ke ngoba ekhaya ugogo ingane yakhe lana into yokuqanga ngoDisemba. Ngicela ungibuyisele wona ke. Sengaphezulu kwami ke mawuthi awudingi. So usisi nithandana naye for 3 years. Yebo. Lona nithandana naye isikhathi singanani? Isikhathi eside. Singanani? Ungaphezulu kwa3 years. Ngaphezulu kwa 3 years. So ufike vele unayo umuntu kuyena. Ngifike nginawo ukuthi angimtshela. Thabile, akukhulume la. Utheni ubhuti ethu uzokulobola? Like yena bithini iplan yenu? Ukuthi njengoba beshilo ukuthi wafika bazongilobola ukuthi sikhulise umndeni. Ya sibe nezingane ndawonye sihlale nje ndawonye because kade sazana. So le yasisi le okhona manje angiyazi. Qala ngisho ukizwa kazi futhi akhuluma ngayo. So bazi nanokuthi bebehlangana phi kumele ukuthi kenzeke kube ukuthi bayahlangana. Ngiyaqala nje. Because yena usisi la uthe ubhuti akasebenzi. So manje mayithola le mali lena eseyiphethe wena uthe iqhamukapi? Uthe iqhamukapi kuwena? Ngicabanga ukuthi ama savings akhe mhlawumbe ekade wabekile because wake wasebenza before. Wasephelele umsebenzi. So ngicabanga ukuthi bekuyimali bikade iphumile le. So sis, uyazwa kuthiwa ke imali ishonephi? Ngiyezwa ma. Ngicela bandla angibuyisele ngoba phela uyeza uDisemba. Ingane ayinayo into yokugqoka. Yena uselungise seqede singiyawucela ke. But mina into engixakayo lana ngendlela okhanga ngayo. Lento engisho before ngiyolanda ubhuti. Usisi ngathi usamthanda.
ngendlela akhamba ngayo. Ngoba phela sikhuluma ngo-40,000 la nansi ingoduso yakhe. Kodwa ngendlela ophole ngayo noma usufuna ukuba unkosikazi wesibili. Ifuna ama-love back. Akuyona i-love back le sisufunani. Cha mina ngifuna u40 wami kuphela. Phela nangu uyaphozelela. Uyazi ukuthi noma sihle sothu ngangakwazi ukuhlina. Ngangihleka nje sigigitheka kube mnandi. Cha kukhulunywa ngemali la. Phela ngiyayidinga imali yami. Ukuhlina angiphiwanga ukuhlina. Uyazi naye. Noma sixabana sesingaxabana ukuthi sesahlisa sahleka nje kuphela kodwa sidiniwe. Pho waye umkhophozela? Ngoba usamthanda. Waye umkhophozela? Hayi angimkhophozeli. Inkinga angikwazi noma emehlweni uyazi sasingabukani emehlweni mesikhuluma. Wesikhathi esingaka usho ukuthi nibuye ungangibuki. Ngangikubuka yini? Usongiqhatha nomkami. Hayi muzi ngiyaqhatha nomkakho. Ngoba phela sifonelana nawe. Awungitshelanga ukuthi nomkakho futhi wena njalo ntshethe ufuna imali kuphela ngahamba ngiyithatha esitokfeleni. Lo 40 lo. Singawudinga ke manje. But wamshela kanjani usisi ngoba akakubuki nasemehlweni akusazi noma umgqabele akukhuluma. Mina mntakami nginsiza amaphumulo mina ngiyaqhuma ngiyaphalaza. Umuntu osama efuna athoba mefika mina. Angavele nje ahlele ngathi kuyawe. Uthi ngala uyathoba? Uthi uyakuthobela? Hayi sithanda sibele singeza kuye kusahlupheka angakabi nalutho. Cha phela ngisho yena ukubuya emehlweni ngqo. Lo seceleni kwami ekufanele ngabe kena umnikeza u40,000 wakhe uyena okhophozelayo uyena osabayo ingakho sengibuza ukuthi kanti ngize ku love back yini because ke inhlambuluko le mawukuthi usamthanda ubhuti isho ukuthi yena usamthanda and uyafisa ukuba unkosikazi wesibili then kwazi ukuthi yena mangihamba lana ngiyazi usengisolve le problem ngoba utheni uthaka wabamba ama calls akhe ngithi akasenzi lutho. So manje nangu sengimbekela wena futhi usuyakhophozela usafuna ukukhuluma naye. Uyabo yena akanendaba ukuthi uthatha u40,000 wakho. Uqhubekile nempilo nelo nemanzi yakhe ngala iceleni. Ngahlala mina. Waqhubeka. Kodwa ehambe kumina ekutheni uyofuna umsebenzi wamakotishi. Nangu phela ubhuti imqonde. Ngiyakhuluma bhuti. Imali ngiyayidinga. Uyongibuyisana nebhuti imali. Asixabana ngithi. Asixabana sibangilutho nje. Wena ukwazi ungibekezelela kuze kushaya uDisemba. Hawe ma, izobe indlane ingane emakhaya. Ngize kube ngoba phela ngize ngikunika Nkosi yami. Uyasebenza wena mama, usukwenza into uyasebenza. Sonke lesikhathi sisibika idlane. Uyasebenza. Kusho phela ngisebenzela ingane yami. Kodwa ngiyibeke esitokfeleni kade ngayibeki. Usebenzela, musu uthi ingane yami. Singayidinga phela manje bhuti imali. Ayikho ke manje. Hayi sisi ngeke. Kade ungekho sisi. Kade ungekho. Ungangelethi sabawu2. Kade ungekho sisi. Bathathu manje. Indaba ababili ayisekho. Phela ingane sibe bawu4. Na bhuti. Uthini ke manje ngisa understand. Thabile. Nangu umuntu wakhe ekhuluma. Sibathatha indlela yiphiki. Sibathathu naye. Abantu ababili ayingeni futhi mina nawe asingayingeni. Awukhipha wena ngengithanda sami. Sibathathu manje mina naye ufuna iphele lento. Cha mina ngisakwazi ukuyimela. Sekwenzekile kudlulile manje. Angithethe ukuthola sasikufuna. Wawuyithathelani imali yakhe? Silala singadlile zonke lezi insuku sihlanganisa ingane ethi incane wena ufuma kanjani lokho? Nina nengane encane? Nangane encane mhlawumbe. Uyazi ukuthi nengane encane? Uyena nje akafuni ukubamba lesi. Phela futhi bengengikwazi ukubambela. Ngakutshela sakafesi ukuthi ngibambe. Sasijola nje ngisho ungacha nje isikhathi sithi ngibambe asakafiki ngoba ngisanye khona ingane ekholise lokho emakhaya. Ukuthi ngibambe yona nje ngasho ngayichaza nje ngayasitheni ukuthi ikhulu yasemakhaya. Manje usho ke ngekasimeni nihlangana naye benihlangana la esihlala khona noma la uhlala khona. Ayiwayifika ekhaya Nkosi yami ngivakashele njengesithandwa sami. Engasho ukuthi ukhona nawe ngoba ngiyaqala ukuzwa ukuthi ukhona namhlanje. Ngoba senihamba nebawu2. Hayi angikwazi. 3 years. 3 years angikwazi wena ifika la. Zonke insuku ezohlala nami. Ethi Nkosi yami uzongishada uzongilobola akekho umuntu sambonile ngaphandle kwami. Wamkhona. Ngamkhona phela nje umuntu engimthandayo. But right now ngiconfused ngoba ngifike nomfutho ukuthi kena
usisi uzoyikhulumela indaba ya-40,000. Manje into engiyi-pick up-hayo ukuthi usakuthanda. So can we have indlela-ke enizokwenza ngayo le ndaba yenu? Cause-ke angi-understand noma ufuna i-40,000 noma ufuna inhliziyo yakho back. So ikuphi okuzokwenzeka-ke? Ngoba ukhona nangangayikhulumela. Sengibuza wena. Usamthanda wena. Ungayiphendula kanjani lento phambi kwami? Cha, uhlelo lwethu inhlambuluko. Angifuni ukuhamba lana ngingazazi nami ukuthi bengizokwenzani. So ngicela ukwazi ukuthi usamthanda yini usisi Nokwazi? Samthanda ngoba uyangisiza. Yo, okay. Khuluma iqiniso angithi akukho nami engizokufihla. Uyangisiza. Mina mase kungibekaphi? Usendlini nje wena uyazi uyapheka wenza yonke into awusweleli uthi ufuna. Oh yena shuthi uyibank. Wangaphandle Yena uyibank lakho. Awukazi umbone emzini wethu angithi uright impela wali mawufuna sondele sokwenza lokho mase kufuna nibe babili anginayo inkinga ngalokho. Wena uthini? Muzi uthini? Awaqala phansi wakhophozela. Hayi shame uyangilahla wena. Yazi uyangilahla ngithi mina sizodila no-40,000 la. Ngiyamuzwa ukuthi uthini. Ngiyamuzwa konke lokho kusho. Kodwa mina cha, ngisawudinga u-40,000 wami. Noma uthini umuntu wakho noma nini kanti mina nje u-40,000 wami ngiyawudinga. Ungangitshela uzonginyanga ngoDisemba. UseseBidisemba ungasebenzi. Ngithanane nawe ngingasebenzi uyazi. Kodwa namhlanje uzongibhoxa kwamabona ukuthi uzongifuna u-40,000. Angithi phela wena usulobolile. Sesumshado umuntu wakho. Sengiyawudinga-ke. Nami ngiqhubeke-ke noma ngubuyisele estokfeleni noma ngihambise ebhenki noma ngiposele ugogo ekhaya. Waye ungangibizelanga ngemumva sakhuluma qala kwama ungiletha lapha ngomabona ukuthi. Inkinga ifoni ayiphenduli. Noma ngikufonela. Ngibhizi nalo wasekhaya ngithi uyazi. Phela ukuchazanga lokho. Funa sihlangana nawe awukazi ukuchaza khona khona. Wathi akho umuntu. Wathi ngisabone mina ngedwa. Nginamanga. Number 1 ke. Kodwa ngiyawudinga u41. Uthi usakuthanda-ke uzoqhubeka naye. Ngeke ngiqhubeni eseshadile walobola. Mina ngizobe ngizokuma kwapheni. Noma edla imali yami. Uthe ngoba uyamsiza. Hayi akasale nomuntu wakhe. Sebeqedise balobaneni. Sesibashadana. Uzoyibonela-ke. Nami ngiqhubeke nempilo yami. Sisi ubhuti uthi-ke usamthanda usisi ngoba uyamsiza. Wena uthini ngalokho? Ngoba uthe uyindoda yena so shuthi ufuna ukwenza ngendlela yakhe mina ngicela ngikhipheke-ke lapho. Habe. So ngibona ukuthi shuthi akaqhubeke nalo ibhenki lakhe leli nami ngizoyibonela ukuthi ngiphila kanjani. Ngolanga wona. Ngizolanjiswa yini? Ngoba sonke lesikhathi bese besiphila ngani? Ngomoya oyingcwele. Nangu. Awu. Nangu Nokwazi. Umoya ongcwele manje Nokwazi. Umoya ongcwele manje. Uyidlalile impilo yena asimphikisi. Mangabe efuna leyo mali kuba nesikhathi alinde. Njengoba nawe enginikezile uyazi umsebenzi. Okay. Nokwazi uyafisa ukuvula i-case kuma small claims. Ayikhokhe imali. Yeah. Ha. Yebo, ngiyacela ukuvula icase. Uzobona phela Futhi phela uzomsiza nawe. Uzomsiza angithi ezihambe yocela. Akusho bosisi. Asibange sikhuluma kahle. Angithi bavuma kini. Bese sibafuna imali engaka. Wafika uzoyibola kumina ngathi uyenzani uyofuna umsebenzi. Kanti usebalile ukuthi u1 no2 no3 no4 uzophuma. Sizosizana-ke njengakuqala. Shuthi nawe uzomsiza njengaqala njengoba wamsiza ukuthi ukwazi ukumnika uzophinda umsize futhi ukuthi ekwazi ukuyithola leyo mali ngoba cha. From the start kini babesho ukuthi ubadinga u40 engasebenzi. Kwakumele bethi badinga malini ishumi. Hawu, angithi engasebenzi umuntu wakho. Bebeyazi from the start ukuthi asebenzi. Yena umfana nendlela zokuphanda. Hawe ma, ufuna ukumbuzeke. Leyo ndlela leyo yokuphanda kuyona indlela yokukhokha ngayo imali ngoba mina ngene futhi akunendlela. Ufuna ukusho ukuthi komali ukuthi akasebenzi umuntu wami akasebenzi. Ningambizi u40 ngoba akasebenzi. Ufuna ukusho komalume. Kwakumele beyimalini?
Kusangazeka kodwa nje ufuthi wami ngiyawudinga. uDisemba ukude. Inkinga. So sisi ngoba ke wena uBob the Builder na yilokhuza imiqasho leya yethu uyayakha useyakhile ubhuti it's either ke uzovula icase lapha eSmall Claims Court uthola imali yakho ayikhokhe nge-through court or angazi ke ukuthi nizoyimisa kanjani indaba yenu because nina noba uthi ngiyabuka ukuthi nisathandana usamthanda ubhuti. Hayi akukho sho okuncane. Alukho ngisho nokuncane. Ngisho nokuncane nje. Sise yakho liyabaleka amakhuluma nje ufuna ungifaka emakhotha. Bangazi ukuthi kuphela kanje. Wavete uhambe nje uye eThekwini uyobona umfazi wakho ungishiye emakhaya mina. Uzobona kunjani lokho? Angithi phela mina ngahlala ngentombi. Wahamba umithi seThekwini. Ongasho ukuthi unomfazi, ongasho ukuthi unalutho. Singeyidinga ke imali yami. Sis ithina lakho sengivala nje luthini lakho lokugcina. Uyaqhubeka nokuhlala kule threesome? Ngiyaphuma. Uyaphuma? Ngibafisela inhlanhla futhi nami. Amalobolo? Phela sihambile ekhangeke sabuyele emuva. Buti, fanele uzame ukuthola amatoho khona uzokhokha u40,000 kanokwazi. Ngizothola omunye njengaye kade ngisiza uyazi angisebenzi. So uzothola omunye unokwazi. Onjengaye. Ukhokhela unokwazi. Ngikhokhela. Nokwazi uthe uzothola omunye umoya ongcwele. Akukhokhela. Hayi ayikho inkinga bekuzoba njalo. Imali yami nje ukuthi ibibuyile nje. Ayikho inkinga bekuzoba njalo. Hayike. Shuthi ke na ubhuti uzokhokha uthila uyahamba usisi. So uyakuvuma lokho. Ahlanya ke lokho. Lokhu kuyagula kwami impela. Uyazi ukuthi ngibi naye. Sengiqhatha nalomuntu lo unokwazi. Engabe uyahlala setting idingo zethu sibone. Ngathi usho phambi kwami ukuthi uzothola omunye uBob the Builder ufana nonokwazi. Uyahamba nje ngizothini. Ngiyahamba vele. Soqhubeka ngiphile impilo mina. Qhubeka uyiphile kahle. Ngiyamuva mina ngimile. Awumile. Angimile. Mawucathi uzodlala manje le mpilo bese sesizamile singaziwe ngumzuzu nje owodwa. Asikhokhele umaye imali yakhe sekwenzekile ngicelisa ufuna ukuhamba nenkomo zami phezulu yonke lento. Hey. Angiyazi bengase. Kodwa sesinani ke noye kuba uBob the Builder. Hayi uthando sisi. Livala amehlo. Asevulekile manje. Asevulekile manje. So siyathemba ukuthi yena ngeke usangibizela okunye. Hawu ngeke. Ngeke. So imali yakho uzoyenza uBlack Life angakusiza kuwe Small Claims Court. Ukuze kena ufile icase ubhuti ayikhokhe imali. Kukanjalo ke ayikho inkinga. Kukanjalo. Yebo. Hayi siyabonga kakhulu. Bhuti shuthi yena uzolindela iCommunication ekhuluma ukuthi yena nizokwemisa kanjani ukukhokha imali. Sisi mawuthi usaqhubeka nobhuti niyashada wazi ukuthi isikweletu naye sizoba nesakho. Mawukuthi uyambuyisela inkomo usize bandla inkomo iphindele kuyena usisi. Yo niyizela ke babukele emakhaya ukuthi usisi waneza ubhuti u40,000 wathi yena uwona azohamba ukuthi akwenza imiqasho but yena akenzanga imiqasho waqhubeka walobola uyasho kubhuti la ukuthi yena uyibhenki lakhe uyena umoya ongcwele okusho ukuthi vele wasiqaleni yayingekho iplan ngaye wayisebenzisela yena for imali asibe careful ke singaphambanisa uthando nemali yenzeka umuntu aqhamuwe ngothando kanti unenhloso zakhe. So Black Life TV siyabonga kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. Oh mzala, ngizwile sebekuphindile emjolweni. Kodwa ke lalela, woza sondela. iBlack Life Traditional Pharmacy iyona engayimpendulo yinkinga zakho zomjolo. Inesibambelelo somama, esobhuti osisi kanye nobaba. Uma umsolo ukuthi uyaganga noma khona babonayo, khululeka, ngeke aphinda babone. Uzobona wena wedwa, ezwe wena wedwa, acabange ngawe wedwa, afune wena kuphela. Thole sakhe isibambelelo namhlanje, angadluli nobusika. Ukuze usithole, faka i-order namhlanje 062 219 7748. Uma ufaka i-order khululeka sikudilivela noma ngabe kuphi magumba nomhlaba ngoba isibambelelo siyimpendulo yothando lwakho. Woza kwiBlack Life Traditional Pharmacy silapha ngezimpande zama-Afrika.